Athela sabona kwafa kodwa. Hanya wathi binyawo mpela zimapetele kulogqoka zakhuleka njengethela ngandaganda. Yimi lo ngoba sanibona. Sanibonani? Ngiyaxolisa ukusakaza amakhono ahlukana. Sanibona? Akasithi ayekho FM ake phambili wakhozi phambili. Siphinde futhi sithi hey amathole efunela la hey. Bafethu bengicela udlala ingoma yokugcina ngani zakwethu bese ngithatha indlela. Ngicela ukubingelela kakhulu abathandi bomculo kaMaskandi, ngibingelele isiteshi esikhulu Ukhozi FM, ngibingelele abasakazi bokhozi FM bonke bephelele, bese ngiyibingelela mina, bese ngibingelela bonke abasanyanga nothando, ngibingelele nabazali bami ekhaya. Ngiyabonga bafethu. Ngicela ivolovolo lapho Nkosi. Umenzana umfazi womuntu kwiValentine. I'm